Uyakhumbula usuku lomshado lakho nobaba noma le ndoda isiyakuvala amehlo. Yo. Mina mangikholwa ukuthi khona usakukhumbula. Ngathi kwawena ubususikhohliwe nje. Mina ngikholwa ukuthi ngiyakubona namhlanje phambi kwamehlami. Uhamba nayo le ndoda. Gqoka amashethi amhlophe niyaqoka nibahle imali yababa. Muhle. Hlubukile thina umuhle gcwaba imali yakithi. Nezingane zakho. Mali uju ingane zakho. Cha kubhlungu kodwa hayi kubhlungu. Kubhlungu. Engakwenza Yazi umuntu besezama ukuqhubeka nempilo kodwa manje kuyacaca ukuthi ubuyele emuva. And lento ma iyayithunuka izingane after isikhathi esingaka. Yazi ukuthi lento ifana nokushonela umzali ukugcina wamukela ukuthi vele uma nobaba ngisenayo. Kodwa manje makuzoba khona izinto ezizokukhumbuza ngemumva noma ngesigameko lento la iyenzeka khona noma ngosuku into eyenzeka ngalo. Lo nto iyakulimaza. Yabo nje ngiya-understand ukulimala abayikho nje manje. Ngoba lento isibavusela nezinto zikababwabo ezindala. Yazi ubaba ngendlela wayesithanda ngayo wena lolu uthanda usiniki lo. Uma wena ke akonanga kakhulu ngangibamba umuzi kamfowethu yabo. Bengakona ukuhlukumeza nini. Kodwa ngenyanga babeshonile uzovusa umuzi ngenyanga. Ya ndodana Sekuvakasha nezingane zakhe ekhaya kithi. Wena mama usazilile uzile lubaba. Kodwa usukwazi ukuphinda ukuthi uqome enye indoda. Yo. Yakhona emndenini futhi lento. Umfowabo kababa. Shutho na sonke lesikhathi ubuyiplana yonke lento ukuthi ubaba ufuna ukumgudluza. kahle lindalo. Ushayisa neveni inyembezi zaba. Ngithi ngithatha ngenkosi. Ngoyisho. Baba kabani? Hayi ngeke Baba kabani? Ubaba kabani? Hayi ngoyisho ngumkhizi. sanomoya wengane. Ngumkhizi. Maswehlisa kanje ufuna nda. Mina baba yazi sengihlonipha nje. Ngifuna nina. Bafo yini lethu imali? Abonke nje baba. Ufuna ukube futhi ufuna sibonisane isikhulume iyapi le ndoda? Should namanje. Ya ngiyacabanga ukuthi mina mhlambe lintombi mfethu mina mhlambe ubefisa ukuzoveza iphutha lakhe kunina. Axolisa azehlise njengoba esho nje umkhizi ukuthi uyaxolisa. Ngoba lento noma ngaba kafiyanga lento ibizogcina futhi imdinga ngoba benizombuza. Mfethu linto no bafo no. Hayi bengisamfise edolobheni. No mfethu no bafethu no. Ayikho into elungiswa kanje. Usuyosindela amakhamera. Ayikho into elungiswa kanje bafethu. Ngiyosindela. Awu manje asinalutho asifundile asinalutho asinama license. Ubaba lokho ezokwenza kodwa ngabe sifundile manje sikwenye indawo senze okunye ukuyaphambili nempilo. Namhlanje Kodwa lokho wena uzokubuyisela emuva. siwashiya imoto. Asibuthi sikuphi njengamanje. So nakhetha ke ukushika ngaloso simo. Sabona ngcono soyimela ngoba uma ukuthi sithembela kubona ayisho ukuthi asiyiphambili. Bafunga hlala kanjani ekhayeni? Ubaba wakho wasebenza kodwa kuhlatshelwa ngangisho inkomo. Akazi ukukhuluma. Phela ugqoka amashethi amasha. Ugqoka amabhluku amasha lo baba. Baphuma njalo noma kuyahanjwa. Sithi yabona kudliwe ibili iboco sesibona ngezithombe. Mhlambe isimo sabo babe abantu abanjani manizwa ukuthi mhlambe nje kokho babe abantu abakanjani maqhathanisa namanje. Masichaza isimo sika baba noma Nje babantu vele nje abakanje. No babengekho kanje. Kodwa kona mina ubaba esaphila ngaye ngasola ukuthi ubaba omdala ngathi khona kwenzana noma ngabona kodwa ngoba ngaze ngakutshela le ntombi. Ngiyakhumbula. Ngakutshela le ntombi. Ngikhumbula lindana. Ngabona ukuthi ubaba khona into ezanayo. Kuyiqiqisa sishonelwe ubaba. Einsolweni ekade sizisola ukuthi benoma ngathi bayantshontshana. Amatotolo kangekona lokho niyazi ekhaya. Ubaba ephuma nomsebenzi. Osumningi ekhaya. Usubhusha namagceke ekhaya. Uqala nini ubhusha amagceke? Ikamfowethu isekhaya la. Umkhizi ekhaya. Yini kubi ikini ubaba mehambile ephuma nomsebenzi? Awu madodana ngisazi ukuthi iphendulwa kanjani. Ekhaya. Ngakazi phela ekhaya isekhaya abantu tani. Ekhaya isekhaya. Ekhaya lethu. Ekhaya leni nomuzi wababuweni. So khabazela sonke madodana. Musaluluka lihlukanisa ukuthi ubaba omdala ubaba bafu. Ngisewuyihlo Nama ngizwa le. Ngisewuyihlo. Bafu ayikho. Bafu. Lento le abahambe labantu. Ayikho lento. Ayikho into esoyizwa bafu. Ayikho into enizoyizwa. Sazothatha ngisho isikhathi mhlambe.
akonje nedinga ukuthi nje sicabange nakhona ekucabangeni kwethu mina hayi ngibona. So ke bafethu mhlambe since nje kulo 5 years benabantu abawasha imoto na mhlambe khona benibweni baba matoko ephunyuke mhlambe kuthini lapho ukuthi bafethu ibhlungu nakimina ukuthi ubabone ngathi nisebenzele kanje kodwa uthola ukuthi manje mhlambe senokhawashi yabo. So ngifuna ukuchecka nje ukuthi since kulesikhathi iyona into ekade niphila ngawe yini. Yebo singasho kanjalo ngoba sibamba khona lapho nalapho. Yeah. Safika nje la uhlala umngani wethu nathi la wasithatha wasifaka wathi nje ngoba sibhekene nenkinga esibhekene nayo usangasikhusela okwamanje. Yeah. Ekhambeni kwesikhathi wathola umsebenzi wathini sengizoshiya nina ke la nigade. Yeah. Sengizogadelwa yini mina ngihamba nomsebenzi. Wahamba kanjalo ke. Kuhlaleni kwethu nathi sabona ukuthi ukuhlala kanje ngeke usise ndawo. Saqala saphuma sayoma emarenki simisa ama taxi sithi sicela ukuniwashela basho driver ukuthi akuzani bashana siwashini sawasha kwaqala kanjalo sagcina nathi saziwa abantu sesiyawasha nje siyaziwa manje manje agcwabi noma esashona ugcwaba uyasipha kona uyaphinda futhi uyafika la uzosibulala siphile ingane zakho ihleli kahle sifile thina manje silambile sinangisho into okudla kodwa nikwazi ukuthi ninisuka leni sizosibona kuze nibone ukuthi namanga nikhohlisa nabantu nibaletha kuthina niyabakhohlisa kuze nibone ukuthi nje nana amanga nina amanga nabakhohlisi yini ngalikhuluma ngake iqiniso Mkhize kuthina ngempela. Unandodana ngathini engane bekukuthola kahle Onyo, bese umndeni bese ukuxoxa kahle sesekhaya kodwa mengithi nje usibhekise lahlekelwe ingane ngeke ngithi ingane zikamfowethu ingane zafowethu ingane zami njengoba bengekho ekhaya nami bekubuhlungu kumina ngingazi ukuthi okay baphi inkingi laphi kodwa ke ngithi naye sokulungisa usumndeni namadodana ngicela eshisa umoya nje sibuye sibonisane nonina angathi ukubeka lapho kodwa esana umoya madodana ma ukwazi ukulahla ingane zakho wayivundla esiswini 9 months wonke uyilahla ungazazi ukuthi zikubo wena uzobona manje uzobona namhlanje wena ukuthi ingane zakho azikho egcekeni sonke lesikhathi lesi yini ebenza usuhlile busakhungwe imali bisaningi kakhulu ngoba ngisho ingane sami ukuthi ngiyaqolisa ingako nje sibelane ekhaya mhlawumbe phansi sixoxisaneni silungiseni la konakele khona sisaphila silungisa ndlelani ma uthi ufuna silungise kukulungisa ufuna sikulungise imbono ngembono ukuthi kwenzeka kanjani sibuye sizohlala nani yebo ngane niphinde nenze lokho enakwenza ngeke ngane sami thina sasesiyigxobe endlini asisanabo sesibonile ngane zami mhlaba soshaya kodwa manje iqiniso kumele nilazi ukuthi sibuhlungu ngiyabuya sibuhlungu ngempela ngoba ngabe sikude kakhulu nempilo ma yabo kodwa lesimo sikusona njengamanje So inina nobabili kuma wena. yebo thina sobabili nakubaba Kodwa isikhathi singaka 5 years mawami Nkosi yami ingane zakho ungazazi zikuphi ziphila kanjani. Kodwa ke bafethu ngiyazi ukuthi madoda kunzima nakumina isimo enizizwa nikusona nje manje kwamina bese ngangifica mhlambe futhi kumina kube wese kodwa egameni lokuthi bafethu umuntu osuke eseyisolo uyaxolelwa mhlambe bafethu mina ngingathanda ukuthi nike nicabangisise lento ngendlela ukuthi mhlambe nike nizwe ukuthi nje uma wena efisa ukubuyisana nani mhlambe bafethu izinto mhlambe yazi nezinto zikababona zingabuyi kunezinto ezike zithi mazenzeka madoda wena ungazi ucasa ukudini kodwa uthola ukuthi kunomuntu nabo mhlawumbe abasalali ngisho ukulala kufuneka nini ukuthi nibe seduze nomuzi wakini ukuze nebuyise legacy yababuyini angazi bafethu angeke abana sekhaya ngeke lo hayi ngeke ma hamba nihlale kude hayi ngeke lo ukuthi umuzi wakho buzoqoqa wakhe gcwaba uhamba uye kwakho uthumela abantu bezontshontsha ekhaya wakho umuzi kwakho umuzi lo phinde uthumela abantu futhi bezontshontsha khona la mina ukuthi inhlobo nomuntu mina ngazi ngoba egcineni kube ngathi ingane ayihloniphi kodwa inini abazali nenza ukuthi kube nje inini nenza sakhubeka usafika useza
jike nesibindi sokusitshela ukuthi imali ilinde ethini ukuthi iphume ufuna kuqhutshekwe nempilo kuphinde kudliwa yona leyo mali so nincame imali ihlala ingaphumi angamani ihlali bafu ayihlali ibona namagundana angene ebank ayidle ya ihlali bafu ibona akona ubafu Into ngiyabona esibhamu. bafu hlisa umoya bafu umoya wena yabo kodwa kwisimo esibhekene naso njengamanje ngambona ubafu ukuthi hayi usathu ukuthela impela isimo esibhekene naso sayidinga imali phela sidinga imali thina Now 200 manje ukuthi ngithenga isinkwa nedrink 200 ukhona sobona phela ukutholakala nesiko lesingaqhamuki yabona kwaphela wasekhaya yawu yo udlula nako etodlwana lapha sibone ukuthi kodwa inhloso enkulu ukuthi nifanele sibuyeleni ekhaya ubuyele ekhaya kahle qoqe kahle izinto yonke into izoba right kodwa nina nje please siyaxolisa konke okunye ningakusandanga kodwa nje buyelani sibuyeleni ekhaya lungile mengabe mina mhlambe ke owenza ikhaya libe libi kakhulu ke lungileke kodwa nguba wenu still bize kunjalo noma nisadiniwe kodwa ke buyani ekhaya madodana awode sinishayile isikhathi ya ndodana yonke into inesikhathi kodwa ke isona nawo isikhathi nawo amakhamera nikwazile ukwathola nakwazi ukufika sonke lesisikhathi futhi 5 years wonke nilinde ukuthola abafowethu ukuthi bafike besibheka la ndodana besibheka nje usizo ba apply nini mhlambe bafu emakhamereni ukusibheka mfethu eoffice basichinta ngoNovember bekuNovember unyaka odlule ya unyaka odlule 4 years usakhumbula wena ma ukuthi sizalwa nini thina yo usakhumbula ma ukuthi uzazala bazalana ngayiphi inyanga kuluphi usuku kumhla kabani ngisaphazamise ingane zami la nje emqondweni yazi uthi ma usaphazamiseka ngijabule ukuthi ngiyanibona ngisaphila wajabula ijabule impela ngane zami uyakhumbula usuku lomshado lakho nobaba noma le ndoda isiyakuvala amehlo yo mina mangikholwa ukuthi khona usakukhumbula ngathi kwawena ubususikhohliwe nje mina ngikholwa ukuthi ngiyakubona namhlanje phambi kwamehlami uhamba nayo le ndoda gqoka amashethi amhlophe niyaqoka nibahle imali yababa muhle hlubukile thina umuhle gcwaba imali yakithi nezingane zakho mali uju ingane zami cha kubhlungu kodwa hayi kubhlungu kubhlungu engakwenza yazi umuntu besezama ukuqhubeka nempilo kodwa manje kuyacaca ukuthi ubuyele emuva and lento ma iyayithunuka izingane after isikhathi esingaka yazi ukuthi lento ifana nokushonela umzali ukugcina wamukela ukuthi vele uma nobaba ngisenayo kodwa manje makuzoba khona izinto ezizokukhumbuza ngemumva noma ngesigameko lento la iyenzeka khona noma ngosuku into eyenzeka ngalo lo nto iyakulimaza yabo nje ngiunderstand ukulimala abayikho nje manje ngoba lento isibavusela nezinto zikababa wabo ezindala yazi ubaba ngendlela wayesithanda ngayo wena lolu uthanda usiniki lona awulazi okuyikona ukuthi vele shuthi wena ikhonto obuze ngayo la kodwa uzositshela uvusa ekhaya uthando lakho asilazi okay bafethu mhlambe ke umbuzo wami sengizocela indlela ngoba mina ngazi ukuthi bafethu ngizokhuluma ngithini nani nje manje mhlambe bafethu umbuzo wami ungase kuthenini uma ubaba omdala wenu singambeka ngaphandle sumkhiphe nje kule ndaba kulesi ixoxa nje manje nikhulume noma wena nje ubuso nobuso nje basikhuluma mhlambe nomkhize kuthiwa futhi kini akekho le kini le emzini wababwini mhlambe ningakwazi nokubuyelana noma wena nibuyisana mina ngifangela ukuthi ukuthi sibuyele ekhaya kuyomela ekhamba ubaba singabuyela ekhaya mase ubaba hamba ngoba nje into edala ukuthi singahlaliseki kahle uyena baba lo ngoba engakafiki sisahlala noma kwaku right futhi uyena ofaka uma ushevu noma naye wavuma wabona ukuthi ngena silahle ingane zakhe ngoba madoda kuba nosiko ke lezizulu ke ake sithi naloko usiko seyenziwa umsebenzi wababwenu kuyaqedwa nje ngento ethinta ubabwenu ngoba siyathola ukuthi ngathi akaze kuthinteke lutho mhlambe ke mase ke behlala phansi abantu bamkhize ukuthi mhlambe ke ngokwesi okay noma ke ngibuze kanje ukube mhlambe lento yenzeka ngokwesintu kwalindwa iperiod elindwayo mhlambe
ngabe ikhona le nkinga eninayo nje manje ne bafuna bayi Hayi ngabe yikho inkinga ngoba ngabe siyabona ukuthi imizamo bayayenza. Shoot bayayisola ngakho konke abakwenza. Abo kodwa mebesafika kanje, hayi bafuna ngithiwa bangenana ubaba esebuyisiwe. Inkinga ile. Sesingeke sibe nenkinga naye ekhaya nani. Ufika kanjani ubaba engabuyiswa? esazilile Esazilile uma. Use in charge entweni zasekhaya. Le ndoda nje. shuthi nephutha futhi elikhona la ukuthi kwasebenziseka izinto zababwenu kudlapha ningazisiwe njengabantu ababekhona futhi senikhulile Singakafiki nesikhathi sokuthi nesikhathi isetshenziswe. Kuyihlazo kangakanani esigodini sangakithi ukuthi ithaveni yavulwa after 2 weeks ubaba weseshonini. Ingakapheli nenyanga usezodlala ekhaya. Sibuyele kuleso sigodi thina. Baba. Lokho mase kuthiwa kungakwena ungakuvuma ungakuthanda ungabuyela kalule ekhaya. ake si ngempela bafo ukuthatha ibhekse ngakuwena lento nje. Wena ungenza njani ubheke nalesimo? Asizwa. yane Asizwa. bafethu ngazi ngiyafisa kodwa ukugoqa ngivalelise kunini inkinga angazi ngivalelisa siphume nani nithini kubona nani ma kodwa ke uma kushona umkhize uqolo kuphela konke okunye sebekushila into abayishoyo uqolo so ngalento isele kunina kodwa manje singayikhuluma lento kushona ilanga mangibuka nje so angazi mangisukuma la ngithi ngiyavalelisa ngizobuyela na yiphi feedback kubona into ithini kodwa ngokwami mina ngiyazi ukuthi ngiqedile ngomsebenzi wami ngoba akade befuna ukubona ukuhlangana nani ilokhu mina engikwazi ukukwenza kodwa sengiyayithanda ukuthi kube nezivumelwano ezinhle phela emva kuba senihlanganile kodwa manje ngibona simi ndawonye angazi ukuthi sithini siphuma nani Esingakusho isifiso sami ukuthi ayikho inamba yethu abazohamba nayo. Soshintsha nendawo yokuhlala. bafa Uma mfethu unibona nje kusadinga isikhathi. Ububhlungu esinabo enhlizweni zethu. Ukuze nibose nje ngiqambela nabantu nibasusa la nibasusa khona ngaqambela ngabo ukuthi nezini. Angithi nasonke lesikhathi akukho kwakusifanele nani kushuthi akukho kunifanele ukunilungela. Noma seningavalivaleli isicaba. Inkinga yikho. Isicaba singanivaleli isicaba. kodwa khumbula ke Lindo mfethu ukuthi kunemali mfethu ekhona nje manje engazi ke noma kuyiqiniso ngicabanga ukuthi mhlambe lokho ngizocela ukuthi ngokulandelele ngithola amaphepha ngithole nommeli wabo okokummeli wababweni mhlambe ke ukuze manje nami ngifuna ukuba nofakazi nesiqiniseko salento mhlambe bafethu ngiyacela madoda okungenani ke angicanga ukuthi noma wena akasho ukuthi ukuthola kweni le mali sekuyaniphoqa ukuthi buyani ngenkani mhlambe at least lokho enizokuthola noma ngabe ingakanani encane kangakanani inganisiza even lana ekhona akusho ukuthi ukuthola kweni lo mali sekuthiwa buyani ngenkani ekhaya yabo kodwa before mhlambe nani nicabange noma nifike esinqumeni sokuthi niyahamba noyisayina kufanele mina ngibe nesiqiniseko sokuthi ngihlangana nommeli okuyena ophethe izinto zikababwenu kuzwakala ukuthi uhlukaniseka kanjani ngaphela amadoda imali mhlambe nani seniqhubekile nempilo mhlambe sekukhona nezingane yabo asazi yabo Ngezwa. Kodwa lo mali sokuyisela ngayo maku sihlala ekhaya nathi. ngizobuyisela ngayo makini Ya kuku. hey Nathi isikhathi sesinayo kade kuyisikhathi sakhe. Futhi lento isadinga nesikhathi. I know Akubona konke bafo. ake sambeni sicela indlela Siphi ithuba nje ukuthi sithi kucabanga nje nasi kahle. Cabanga. Hayi ngoba sho naye. Mhlawumbe seningabuye bafuna ubuye umoya masuwehlile. Kodwa kwamanje nje mfethu akukho esingachaza singakhuluma. Ongadala ukuthi Mina kona kuyangijabulisa ukumbona uma ngoba kade ngamgcina ukusala ugcineni uma kodwa nje ngamzilo kakwenza ubona ukungiphatha kabi. Ngiphatha kabi. I know asicela indlela Papa yini? Lungile madodana hayi. Hayi wena ndoda ngami. mhlambe madodana mhlamba yikhini ngeke nikwazi usinika inamba okay ngicela ukwenza nje if ukuthi anikabi nesifiso sokuxhumana nabo
ngicela ngixhumane nami uzoyithatha udirect number yenu off camera ukuze ngizonibuyisela i-feedback indaba yala paperwork abeshono nommeli nemali angazi noma mina-ke niyangivumela yini uma ukuthi angifise futhi ngibadlulisele it's fine ngeke ngibanikeze ngayithola number yenu okay awu ngizothathe ilokhu zakhe into yokubhala